Vuma FM Adult Radio for the Young at Heart. We are here for the Ekasi Business Fair, Icabuluti Foundation Ekasi Business Fair at Mpumalanga or Hammersdale Junction Mall. We are now very honored to be speaking to the MEC for ETIA, Economic Development, Tourism and Environmental Affairs, Reverend Musa Zondi, Mhlonishwa Ndaba sawamukela emsakazweni Vuma FM. Ngiyakubingelela umsakazi nabalaleli kuyintokozo ukuba ngibe lapha. Namhlanje MEC sihlangene ngenxa yohlelo iEkasi Business Fair uhlelo esibona ihlanganiso somabhizinisi abaningi abahlukahlukene nabafufusa abaqhamuke lendawo. Mhlambe ungasitshela ukuthi lokho kubaleke ngani for township and rural entrepreneurs development in the province? Angiqale ngokuthi ukubambisana kwethu neCebo Lethu Foundation elisemkhakheni wamabhizinisi kuyinto esemqoka kakhulu kabi ngoba phela umnyango wethu kahle empeleni usebenzela ukusiza osomabhizinisi ukuba basebenze kahle bathuthukise umnotho. Kodwa ke namhlanje sithe nje sizohlangana nosomabhizinisi abasafufusayo abancane, abanye abayisebenzayo bengatholi usizo kuphi, abalapha emalokishini naseyindaweni ezisemakhaya. Senzeke le Ekasi Business Fair ukuba sizoqala lapha, sizongena lapho besebenzela khona ukuze senze izinto ezimbalwa ezisemqoka. Okokuqala ukuba sibasize sibalethele umqeqesho, okwesibili sibahlanganise nabangabaqeqesha babafukule basuke kuleli zinga abakulona, okwesithathu bese sikwazi ukubahlanganisa sibaxhumanise nalabo ababolekisa imali ngoba imali phela zokhiye ekwenzeni ukuba amabhizinisi abo athuthuke aye phambili. So lokhu ukhona yazo MEC siyakubona kuyadlondlobala ukubambisana phakathi kwamabhizinisi kanye nohulumeni. Talk to us about the importance of a public private partnership nanokuthi kwenzelani lokhu abahlali bakulesi sifundazwe. Leyo nto ibaluleke kakhulu ngoba uhulumeni akakwazi ukwenza konke yedwa, nabasemkhakheni wamabhizinisi abakwazi ukwenza lokho abakwenzayo bebodwa. Thina ke njengohulumeni senza lokho kuthiwa i-regulation, senza inkundla ukuba ivuleke bese osomabhizinisi bakwazi ukuthi basebenze kahle. Sesimuveza ithiyo nama-barriers angasabakhona. Kodwa ke lokho esikwenza lapha sikwenza ukuba sibambisane, singagcini ukukhuluma ngakho kuphela kodwa sikwenze kwenzeke. Sibambisane nosomabhizinisi abancane nabafufusayo babone nabo ukuthi basemqoka ngoba ngaphandle kwabo konke sikukhulumayo kungaba izeleze kube i-theory nje kuphela. Sikhuluma nomhlonishwa Reverend Musa Zondi, who is the MEC for ETIA. We are in the Junction Mall in Hammersdale for the Ekasi Business Fair. MEC, we understand that government has adopted the Township and Rural Economies Revitalization Strategy. How does this initiative support that broader plan? Kusukela ngo-2021 uhulumeni wemukela leli qhingaso kuthiwa i-Township and Rural Revitalization Strategy. Belokhu ekukhulunywa ngalo-ke namhlanje u-2026 liyisinyathelo esihle sokuba kwakhiwe uhlelo nemigomo yokuthi uhulumeni angasivula kanjani izandla asizane nosomabhizinisi abalapha emalokishini nasey'ndaweni zasemakhaya. Sithe thina-ke akuphele manje ukuba silokhu sibuka le mbhalo sisemahhovisi, kodwa siphume siye lapho abantu besebenzela khona, sikwazi ukusizana nabo, sifike kubona qathatha njengoba senze namhlanje. Asizogcina-ke lapha eHammersdale kodwa soyiguduza zonke iy'ndawo ezingama-district angu-11 alapha KwaZulu Natal. Ngakho nomlaleli osendaweni yakubo ozothi kazi bofika nini ngakithi akangathi sigcine eHammersdale kuphela kodwa sawufika nangakini ngokuvuma kwenkosi. Sesigoqa MEC umyalezo wakho ongawubhekisa kumlaleli usomabhizinisi osafufusa noma omunye nje ofisa ukungena kwezamabhizinisi? Ngiyazi abalaleli abafisayo nabaphuphayo ukuba bangavula amabhizinisi abo banembono kodwa bacindezelwa ukuthi abazi bazoqala kanjani. Abathintane nomnyango wethu, izandla zethu zivulekile, singabaxhumanisa nabo bonke abanye abangabasiza ukuthi balolonge imibono yabo izigcine ibe yinto eyenzekayo nebambekayo, njengalokhu neCebo Lethu nalo laqalwa umbono wafikela umuntu oyedwa, namhlanje seliyinto ethe chithisaka ezweni lonke.
Economic Development, Tourism and Environmental Affairs, MEC, umhlonishwa uReverend Moses Zondi, siyabonga ukukhuluma nawe sir.